ngijabule kakhulu angifuni ungadlo uma ngithi ngikhuluma ngalo mcimbi engenzele wona ngifikela inyembezi ngibonge kuyimpelesi zami ngibonge kakhulu kubo bonke nabafikile ngibonge nothando enginikwe lona ngiyabonga. Also, I would like to thank LID Light in Darkness Media. Yona shame babe nesineke even though there were ups and downs ngibonga isineke sami.